Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning this temple, yo, scat after scat. Wait, guys, I got some news on abalandeli bale TV show. Turning this temple and this temple. Oh, mama. Yabo oh baba hayi ngoba ngibaxolela ngiyazi ukuthi abayifuni lento yokuthi ake nibuke into eniyenzile niyisondeze eduze. Manje omama angiba-understand kodwa yazi into engibamba lapha ka-women empowerment labo mama abahleli khona abamemezayo bekhuluma zi-empty lezayitulo ayizwakali into ekhulunywa laphaya because why niletha umayeni la umayeni nimbonile ukuthi yena ubenzani umsele wenzani 6 season 7 of Uthando Nesithembu, right? Last episode umsele uhleli noSibindi la ambize khona ngebhubesi elwayo because uSibindi wenzani wenza isithembu somjolo and umseleko ubaba kaSibindi yabo enye into kuma comment engiwafundayo ngizwa khona nabantu abaphikayo manje ukuthi umseleko ubaba kaSibindi ngoba thina sithi nalabo abashola uSibindi uthatha into eyenziwe umseleko wathi copy and paste uSibindi umpumelelo lengane yomfana kamayeni nomseleko yokuqala iyilento umseleko kade ifida yona umseleko uze wenza overdose ngoba manje umayeni umekhuluma kuSibindi akazwakali kodwa ngifune ubone ukuthi one discipline ubani ngalezi zinto engiletha kona as examples ma uSibindi kuvela ukuthi kukhona ipregnancy akakwazi yena ukuya kumayeni eyokhuluma because uyasaba usaba ukuthi uma wakhe mayezwa lento uzoyithatha kanjani indizomphoxa because uma wakhe uyamnyala uncamela ukuthuma ubaba wakhe wena ngifuna ukubone kahle ukuthi uSibindi ubani futhi wenziwe ubani umehluko ke ukuthi umseleko usekhuluma manje ngoba engaphathekile kahle esekhuluma ngokuthi kwayena akayazi ingane lena ingane yasabisa ngokutshela ukuthi why esho njalo umseleko uthole ukuthi iSouth Africa lebuka izingane zesithembu bamhlaselile bamkhombisa ukuthi lento eyenziwe uSibindi noma ngabe bona babuka imali ngaphezulu kwereputation noma ngabe babuka ukuthi i-episode izokwenza malini kodwa umuntu lo owakhiwa emakhulisa ingane labo bantu bakhomenta mfethu yazi bakhomenta kwaba ngathi imvula enkulu lapha kwipage lamseleko la umseleko kwavaleka khona ekhoneni yaphuma le yanto ade iqhenya ngayo ibe ingekho yazi sibukwenzakalani uSibindi bemosha la ku social media emosha ku TV show uma abantu betshela umseleko avele amdefend angabi nayo into ukuthi umntwana usakhula sizomakha kube sengathi yena le behavior yaSibindi i-right because bazoba no season 3 of izingane zesithembu angifuni ukubala ilist yazo zonke izinto ezishow uSibindi nazenzile ngoba phela wena sibuke nayo ishow kodwa ngifuna sikhiphe umayeni ngaphandle ekhipheni umayeni ngaphandle lento lisifana nani ukuthi umayeni umile egameni lomama because ingane mayisibheda why kuzoba umama phambili uphi babwayo yena wenzeni lana ke kulula kakhulu ngoba bashadile umayeni nomseleko angikwazi ukuthi ngiyakuzwa ke kahle ukuthi uthi wena umayeni wonke lo kodwa uSibindi ebekhulumile ukuthi umuntu amlalelayo ubani washo ukuthi ulaye impapho wakhe useney'nkulumo zokuthi uSibindi abantu besifazane ababalayeli emzumbe usho yena owumfana kubo uSibindi ukazi usahlale etafuleni no-baby mama oyi-girlfriend kuye athi woza uzohlala ekhaya ukipide why ngoba phela ekhaya mina nobaba siyalingana nami ngiyithathe inqumo
uSibindi wafonela uMseleku kade eqeda ukukhuluma kabi nomamkhulu wathi, hhayi isilungile lento kwaphelela lapho. Asimbonanga uMseleku efona ezwisisa ukuthi yini le biyenzeka. Angise ngivezelani uSibindi noMseleku ukuthi ubudlelwane babo buyephi level. Ila uMseleku ehluleka ukuthi ehlise uSibindi phansi amenze ingane. Uyamgibeza kakhulu, umfakala ekhwapheni, amkhiphe ekhwapheni, amhlalise phezu kwekhanda likaMayeni. Usesukile-ke ekhanda likaMayeni, uhleli ekhanda labo bonke omama manje ngoba uSibindi uzibona yena ewumholi wabo kusasa. Uzibona emkhulu ukunomama basemzumbe ngale ndlela yokuthi akekho ozokhuluma into noma amthethise, sibala noma wakhe. Yithe ngitshele ukuthi i-case study Mseleku ilula kanjani ukuthi why uSibindi ekwenje. Usizini 8 lo esibukayo uThando noSithembu. uMseleku akakaze athi vu ngento enobaba wakhe. Yezwe into uMseleku washo ukuthi uyingane kagogo. Namanje ngisho baye izinto zimshubela ukhala ngogogo flow. Akamphasi nje umuntu owubaba. Nathi asazi kodwa sezwe uma ngabe sesho ukuthi hhayi ingane yakhulu babengekho. Waba nendodana uMseleku leyo yokuqala. uSibindi akaku-audition ukuba yi-favorite child uyiyona. Kodwa ngale ndlela e-wrong ngoba i-favorite child ilento uSibindi ayiyona, ile ngane enesidina le enikezwe uthando oluyisigaxa olungaka, uthando laze laba yi-overdose laba wrong, le ngane engasaphikiswa. uMseleku akanayo indawo la athi ubaba wathi esho kubaba wakhe. Samfica-ke isigaba sokuthi abe ubaba kumfana. Mase kuba nalento ethiwa inner child ngesingisi. Mase kuba nalento le ukuthi ahamba nayo-ke phela ekhulu ukuthi mhla ngiba nomfana wami ngiyokwenza right, kodwa u-right wakhona uzudlulele. Yikho-ke uSibindi ewulow pende. uMseleku akanawo ama-conversations afaka ubaba, ukhuluma ngogogo kuphela. Uma eseficwa yithuba lokuthi uba nengane yomfana, ufika nje unothando oluningi. Abelobu esho ngaphakathi ukuthi nje eyami ingane ngeke izi-experience lento, eyami ingane izoba nakho konke, eyami ingane yikho nje ingane iyivila ngisho ukuba yivila. Ngoba uMseleku uleya ngane uyithande ngendlela yokuthi yayibona ukuthi mina ngihamba phambili kunabo bonke and izinto zikababa ezami. Ibonani ingane? Ibona ukuthi inamathele kakhulu ekhwapheni. Inamathele leya ngane ekhwapheni. Ayi-audition leyana ukuthi iyi-favorite child. Bengifuna ukunitshela ngesinye story guys, ubaba enye TV show. Ubaba lo wayemdala iy'ngane zakhe ey'tshela ukuthi azimbhalele incwadi yokuthi ezimthanda kangakanani ukuze lo baba ezokhetha phakathi kwalezi iy'ncwadi ukuthi-ke iyiphi ingane efanele ukuphatha ikhampani yakhe ngoba lo baba esemdala. Leya nto eyenziwa yilo baba yayi-wrong ngoba kwavele into ezobhalwa kulezi iy'ncwadi ebhalwa yiy'ngane akusiyinto egenuine, yinto yokuthi ekugcineni fanele ngiphathe le khampani. Hhayi leya show ngiyayifuna ngizoyithola, loya baba ngiyamazi ngoba uke wadlala kwi-House of Zwide, sengikhohlwe ukuthi ibizwa ngani. Zayibhala yicishe iy'ngane zifuna amagama oku-impressa ubaba, zifuna amagama okuchaza ubaba. Kodwa zazingakhulumi ngothando ezoli-understand-ayo, zazikhuluma ngothando kwincwadi lokuthi ngifuna ukuphatha leya khampani. Yabo kulezi ngane mangihlanganisa lesi story beyifuna uku-impressa loyo baba, and loyo baba enginandaba ukuthi manje ingane zakhe amaphupho azo athini noma ayifunani. uSibindi usidina nje ile overdose ayinika ubaba wakhe yothando. Lolu thando lolu ukuthi Nkosi yami ingane iyeke ikhule ifunde ngamaphutha ithethise, izoba strong, izoqina ukhakhaya, izokhula ngenhlonipho. Ingane ingathuki inhlamba mase uyahleka uthi umntwana ungalungisi, ngoba kuzofika isikhathi sokuthi la usufisa usubona ukuthi ngaze ngayenza inyakanyaka akusalungiseki. Perfect example yento engishoyo, umnini
uthi umnini abantu besifazane kusamba bafana netekisi yini ya uthi bafana netekisi because onemali etekisini uyangena ahambe. Mncane umnini ukuthi angakhuluma into enje, kodwa umsele kuyamhlekisa lento afisa ukuthi umnini akayiphinde. Asinango-ke uSibindi usemoshakele, hayi ukuthi ngekalungiseka uzolungiseka ngoba uSibindi akafiki naku-30. Nakhona futhi ukulungiseka ukuthi umsele amkhombise umehluko phakathi kwakhe naye ukuthi mina ngubaba wakho, wena uyingane, izinto enginazo ngiyisebenzele, nawe sisebenza. Omama bakho laba abazali kuwe, engaphuci omama ilungelo labo. Ngoba manje wena unenkinga yobufevu ufuna ukukhipha umayini kuphela lento. Mina-ke ngithe fight for mama. Fight battles for them. Eliculo ela Jennifer, hayi uJennifer Lopez. Lona omunye-ke, uJennifer lo one-show, one-TV show. I-TV show yini nkosami ukuthi ngiyibuke la ku-YouTube? Angisawazi umehluko. Lana-ke inkinga, umsele uyingane kagogo. Ingane kagogo nayo iyatotosa. Uyayazi ingane kagogo? Ave itotosa ingane kagogo. Kube ukuthi ingane kagogo iba naso isikhala sayo salo ongekho phakathi kwabazali. Kungaba umama osuke engekho noma kube ubaba ongekho, izibe ingane kagogo. Kuthi ingane kagogo mayisefica ukuba umzali, ithi mina ngizoyilungisa lento eyenziwa kimi, ngizokulungisa lokhu, angifuni yami ingane experience lokhu, angifuni yami ingane izizwe kanje. Ngesikhathi-ke ingane kagogo isingena kwi-parenting nalowo mqondo, ingane-ke le osekuba ingane osekuyingane yengane kagogo okuwumpumelelo-ke la, ile ngane-ke emoshekayo. Imosha ukuthini? Ayiwazi uchali yangane. Leya ngane leyana ngihle ngabulala zonke izitsha, ngasuke nje ubaba wakhona angasho ukuthi hey, ukubulala izitsha ku-wrong. Ngobani? Yena ufike kwi-parenting enomqondo wokuthi uzolungisa. Kanti kwi-parenting naye uzofunda ngezinto esezenzeka khona experience. Yena engenawo ama-conversations ade eba nawo nobaba, ufika nokuthi kwi-parenting eyakhe indodana uyoyitshela yonke into. Ngoba naye ubelangazelela ukuba nalawo ma-conversations nobaba. Azi ukuthi nje ubaba ngitshela ukuthi imfundiso kababa ithi. Afike-ke yena evalele ngaphakathi konke angakukhulumanga nobaba wakhe because ubaba ube-absent. Usefike esigabeni sokuthi yena uba ubaba avele angabesaba nawo ama-boundaries. Yena afike nokuthi eyami ingane ngizoyisondeza eduze ihlale ekhwapheni lami, ngizoyibeletha, makuba yini ngizoxoxa noma yini ingane yami, angifuni ingane yami ingisabe. Akukho wrong konke lokho engikubalayo. Ukuthi yonke into iba nani, iba nobuhle bayo nobubi bayo. Ngesikhathi ingane isivumeleke ukuthi yonke indawo ikhona, ekhwapheni ikhona, ayisakwazi manje ukuthi hayibo ubaba phela lo, ibe naleyo nhlonipho, ingagijimi kakhulu, ingahambisani futhi kube sengathi ikhompyutha nobaba ngezenzo. Yilana kusekonakala khona. Yila sesibona khona ingane ngesikhathi i-birthday celebration ingubaba iqale yona izokhuluma ngami, ikhulume ngayo. Ngizothi phela sengikhulile nami, ubaba uyangincoma uthi ubaba uyifake kakhulu ingane ekhwapheni. Mkhipheni kumama wakwaSoshabeni, asamsohlala oShabeni manje siyayiqeda le. Asizoyiqeda ngoba ngisafuna ukudila nani one by one. Umseleku ufike esigabeni sokuthi ngiyamshiya uSine ngoba le ndaba ingosibindi yasifaka umayini. Manje-ke sengime esikhaleni sokuthi mina ngilwela omama-ke manje. Nakhona futhi nabo obaba siyawabona ama-challenges abakhona. Kodwa kulena-ke evele kuthando nesithembu ngidinwa yilaba abathi uSibindi unje umayini. Umayini nkosami babemshaya kubo washo. Bamshaya ngesikhathi besathola ukuthi nje usene-boyfriend. Bamshaya futhi sebemthola ukuthi kukhona isonto ahamba kulo, sengathi uya esontweni kanti uya kumfundisi.
bazame ukuthi awume kancane indlela zakho. USibindi akashayiwe, angisho ukushaywa lokho kwenduku. Ngisho ukuthi uSibindi akadisiplina, akathethiswa because uMseleku uyayibona ngathi seku-wrong. UMseleku ufika esikhaleni sokuthi abe ubaba kaSibindi ngenhliziyo ethi nje ngizokwenza yonke into e-right. Ufika ngengqondo yokuthi mina ngoba ayikho into engizoyisho ngobaba kodwa uSibindi ziningi izinto engizomxoxela zona eyindodana yami. And uMseleku-ke hhayi ukuthi into ongayifuna ibe kude ku-social media. Bekuthi uSibindi abantu bemgxeka ukuthi uyenza into e-wrong uSibindi lapho izingane zesithembu. Avela athi uMseleku mina ngizobe ngisendaweni ethile endaweni ethile ngale weekend ngizobe ngihamba naye umfana wami uSibindi. Sithi hayi phela baba, shuthi uzama ukuprotect uSibindi yini kule yini konje kusami le criticism eqoqekile le yokuthi umuntu awumbulali uyamlungisa, constructive criticism. Yeah, bebeyenza odade kuba ukuthi odade into asuke beyenze wrong, amagama abawasebenzisayo asekhombisa ukungahloniphi. Ngeke sithandwa sami ulwe nokuthi wena umntwana akahloniphi mase nawe ekumlungiseni ube namagama anenhlabathi noma anenhlamba. Seni-wrong nobabili, uyabona? Kodwa bengiyibona into ukuthi omama bathelekile kwipheji kaMseleku balungisa leli phutha. Avela uMseleku afika ngaleso sikhathi amdefend. Season 8-ke la sekumshubele khona because asikwazi ukuthi u-50% or 80% abantu ababuke izingane zesithembu bonke ba-wrong. Yilabo bantu-ke abathe cha baba uMseleku siyakuhlonipha kodwa lento oyenza ngoSibindi uyamlimaza. UMayeni wathi ungambulali. Akasho kuMayeni ukuthi uyothatha isibhamu athi qhufu. Usho ukuthi ngemfundiso nangezenzo. Wena-ke uthatha umshodo kaMayeni uzowuqhathanisa ne-parenting. Nakhona emshodweni sizofika. Kodwa futhi nakhona emshodweni kunzima ngoba uSibindi uhamba ngemoto noMseleku, uMseleku egibelise umakhwela oyi-girlfriend ebe uma kaSibindi engaphathekile ehlele endlini. No obanzi nomnini. Nalapho asazi ukuthi uvesi bani lo Mseleku asuke ewushumayela kuSibindi. UMseleku ngesikhathi ekhalela i-girlfriend ebe ewuhusband wamakhosikazi awu-4 asazi ukuthi uvesi bani lo asuke ewushumayela ukuthi i-girlfriend iyona ekwenza ukuthi ukhale. Yabo? Cha nkosami ave ngizokhuluma into ende ngiyoze ngiheme, angikho serious kodwa into engiyikhuluma ngisho ukuthi angikhulumeli ukuthi uphatheke kabi. I-serious yona into engiyikhulumayo kodwa hayi ukuthi mina ngithi qinana emoyeni. Siyaxoxa nje nge-TV show sixoxe la ngezinto ezenzakalayo njengoba ngisho ukuthi ayi cha ngim-understand umuntu othi uMayeni lona hawu wait amahloni enganginawo mina kulo ku-season 7 last episode ngaze ngathi mina le episode besingayicelanga. Amahloni into engayibona yenziwe uMseleku benoSibindi. Ngathi hawu lo baba usekhohliwe yini ukuthi kune-episode la abiza khona ubaby daddy kaSneh. Wakhuluma waze washintsha ebusweni ngoba sekuthinta ingane yakhe. Yini pho izenzo zaSibindi sezimhlekisa? uMseleku wayehleka ukuthi isithembu somjolo sikaze sibe khona ekhuluma ngaleyo ndlela. uSibindi-ke uchoma noma singazi ukuthi usebenzaphi ngoba ingane yaMseleku. Angazi ngizoyiphinda lento ukuthi uyozizwakala, ngizoyiphinda anginankinga. Isikhathi masikhona nje sivume nje lobe ngiyiphindile and basazobuye belokho ukuthi ukhulunywa ngani la. Sikhuluma la nge-parenting mistakes ezigcina sezimosha umntwana. Ngoba nani niyakwenza, nani ninamaqanda, ukhohle ukuthi ingane yakho uzosika eduze kwayo i-experience yithi. Thina-ke singeke siwuthathe kushidwe owufake enganeni ngoba sizoyitshela kahle ukuthi akwenziwa kanjalo. Awukhulumi-ke kanjalo nabantu, uyabahlonipha-ke abantu, awukwenzi-ke lokhu.
kube kuba nomoshile uwe ngale obungasho ukuthi cha ingane nje beyi-right iyona yonke into eyenzayo ungathethi. Bye-bye ke manje. Iculo lele engilifunayo lithi I will fight for you, fight battles for you. Kodwa nje lilapho Nkosi yami. Yazi ngizofuna ngikuthole, mase ngifule ngitholile ngizoninika. uJennifer lo oneshow. uJennifer futhi lo oke waba kwi-show okucula kuyona ithini ithi The Voice obani loyo nje lo memezayo lo kodwa nje izwi likhona kodwa ubuyamemeza lo Jennifer ke lo khona imovie wakwayidlala no Beyonce konje yayithini hawu we yini bangikhohlisa izinto kanje ngisayithandi ke lento isana kuba serious uJennifer kombe ubani uJennifer othandana nalo leli player elibona ngathi nje bonke abaphumelelayo seliyasondela eduzane uCommon basathandana nje uCommon phela ave uCommon ngisho uJennifer kaCommon uCommon yini uCommon angathi uCommon uzakala ngasi igama lesizulu kodwa akunalutho ke uJennifer kaCommon kukhona iculo aculayo lithi I'll fight. Wayiculela umama nami ngiculela umama ke njengamanje ivoice enginayo ngizola mina ngoba nina nisile ingane masibheda nihambisa uma wayo phambili kodwa nimbuza ubaba wenzeni kubaba mina ngiyakutshela ukuthi umsele kuwenzeni nanokuthi i-cause yini i-root cause yalento uSibindi ayiyo kusuka phansi besitshala lehlahla umseleku noma yini umseleku befika yena ngenkani yakhe afake amanye amanzi esho mayini ukuthi sengichelelile lesihlahla si-right athi umseleku hayi asiwafake aseyaphuma ke ama-fruits awasemnandi useyaphika ngoba phela umayini ngeke uze ungitshela ukuthi wena umbonanga ukuthi ubungamuzwa ukuthi ubethini and umayini ke mawungathi wena ubeshumayela into e-wrong izomsiza phi leyo nto mawumaye uthi umayini ushumayela into e-wrong ngoSibindi izomsiza phi hawu senifuna ukuthi ngicheme nomayini ngichome nomama mina bonke omama nje ngicheme nabo lana sebesukelwa khona beqambelwa amanga ngicheme nabo nawe uyokubona futhi ngoba nawe usazoqanjelwa amanga ngobani izingane zona ziyahlupa ziyawenza amaphutha kodwa kule esibalayo ukuthi umsuka welento esibatshazwa ngoba nayo ingane ingasayithola indawo yayo iphathi ekababa kusiye yakhe iphathi uyithathelani ke mic ususitshela ukuthi wena uyibhubesi elincane angithi ubaba njalo yonke into uyishare nalengane lengane ayisazi ukuthi akusiye ibirthday yayo njengoba kade sibabaza nje kwasekuqaleni ehamba eshumayela ngesithembu esizofundisa ngazo lapha kanayo nje unkosikazi oyedwa ngayibuka lento ngathi hawu yazi ingane kwane nathi sibuye sidideke uSibindi akanayo unkosikazi akalobolile pho ufundisa ini kwase kuba khona ke uthi hayibo yindaba niqhasanise noSiyacela iSouth Africa ke u80% ababuka uSibindi noSiyacela bayeke bebe nomuzwa ofanayo baye bebe nje nomuzwa ofanayo wemalo uyena lona ufihlwa yimoto zakubo uSibindi uSiyacela uvukuzana ngendawo uvukuzana wrong loya mntwana uvukuzana wrong size sicabanga ukuthi asidonate imali ehambe eye kulama boot camp enziwayo eyohlala khona bembhukutisa odakeni bemshaye benze nje yonke into yokumdiscipline yikho ngibuye ngani understand nabo mama ukuthi nikwazi kanjani ukubuka uSibindi noSiyacela ulona uSibindi eyakhe sibekezela ngokuthi ingane yamayini umsiliko uSiyacela ubuye ethuke nenhlamba egazi yazi umntwana othuka inhlamba mina kuvele kube ngathuthuka mina yabo nje khona angadlali ngani ngihambe ngiyolunguza ngale kwishow yaSiyacela angiyiqedi uSiyacela wavula umlomo ngivele ngibona ukuthi ayikho ke lento babefuna ukukhansela ke i-channel yami uSiyacela
kaMoja Love, angeke ngisho ukuthi siyacela, kukhona ividiyo engayenza ngibala ukuthi yini esiyifunda kuleya show. Leya show inhloso yayini, bavele leyo video leyo bangiphatha no-YouTube. Manje ikho ngasakhulumi ngabo kaningi. Kodwa bengizokhuluma ngokuthi yekani omama, musani kuba maxoki, musani busa. Futhi ngiyaniswela nifuna ukuba unumber 6 lapha eMzumbe, yikho seninamanga kanje. Yini unephupho lokuba nendleyela neMercedes, yikho wena usuthi uMayeni nayo begqugquzela. uMayeni kwisihlahla wayethela amanzi right. Umsile kwedazi inkani ithi asiphinde sithele. Athi uMayeni sengithelile ngoba phela isihlahla fanele kube njani, fanele sifake amanzi esiwadingayo ukuze sizophefumula, sithole zonke idingo ezifanele, sikhuleke kahle. Umsele kuyonke into beyenza yena ngenkani, ngehaba, ama-fruits amuncu manje. Mase kudliwa ama-fruits amuncu sekufanele sikhombe uMayeni. Hayi shame, sorry bandla, sorry. Abayekwe omama, abayekwe futhi ukuqambelwa amanga, abayekwe omama hleze bona besolwa. Ubaba wengane uphi? Uphi ubaba wengane? Uphi? Wasewenzani yena? How? Uthi baba yini ngoba le video iyozingicasula nithi wasimoshela usuku. Niyathanda ukuthi nganimoshela usuku. Kanti mase into enye mase ngiyikhuluma nami vele ngifake emoyeni njengayo leke ukuthi uMayeni nimqambelelana amanga bazalwane. Nimqambelelana amanga uMayeni. Hayibo. Ngasho ngathi kwa-women empowerment ku-empty kulawa ma-seats. Akuthandwani, nikhombisa ngisho nangezinto ezingadingi i-competition. Yingakho wena ungakwazi ukuma esayidini laMayeni. Uphethwe yini? Uphethwe yimpi yaMayeni noMacele. Asikhulumi-ke ngempi yaMayeni noMacele la, sikhuluma nge-parenting. Mina ngithi umseleku nje usema senisini hawu mthombeni ama-comment abantu abathi bona hayi thina besizobuka ingane ukuthi kanti ukuphila kwisithembu ole experience enjani ku, hayi ukuthi sizobuka ingane imosha. Wasumsele kulabo bantu banomona abafuni ukubona umuntu omnyama eyaphambili basho emthini. Wasibanomona abantu bekhuza ukuthi hayibo kahleni ukusikhombisa into efana nale. Niyayibulala kwayona lengane. Lengane izoba ne-reputation yesidina ngoba inaso isidina. Yini itotoswe kakhulu. Chaba kwethu ngicela sikhiphe uMayeni sihambe siyoshabeni. Sisayodansa koshabeni papa yini. Sisayodansa oshabeni. Wona kumnandi uphole ingqondo nje, uphole ngaphakathi, uphole. Awu mawupholile ngaphakathi ngeke uhambe uvuma izinto ezirong ukuthi zi-right. Ngiyakutshela uma upholile. Mina ngidinga i-healing process. Sikwenze njani? Nginifunele i-list yama-gospel song. Ngoba yini ndaba nibe namanga? Hayi kodwa phela la i-gospel song uyayilalela ukhale iphele, inkinga yakhe ihlale ivuke ikubuke la eduze. Guys, yini ndaba nibe namanga? Bye bye.